Hello, you guys, and welcome back to my YouTube channel. My name is Salah. Please do not forget to subscribe, comment, like, and of course, do make sure that you do share this video, guys, so that you do not have to miss out whenever I try to upload a new video, guys. It has just been over 3 days since Ugo's Koteni denounced Ubungoma. She revealed to her fans and followers that she is no longer a Sangoma. She will no longer practice as a Sangoma, you guys. And from her own mouth, she said that she will no longer, use muti or even give people muti so that they can bewitch their husbands, as she has put all the tools down and now is having a relationship with God and turns to Christianity. You guys, now Kokos Koteni leaving Owongoma has had so many people talking, guys. People have had a lot of opinions regarding why Kokos Koteni is leaving Owongoma. People are saying that, you know what, maybe it is too much, because there is currently at the moment a lot of people who are coming gun blazing for her, exposing her for her alleged dealings, her fraudulent activities. Because Koteni has been accused of scamming, I don't know, a lot of people. More than 10 people already are coming out on social media to expose Gogos Koteni for being a scammer. Because Koteni, of course, has taken to her TikTok accounts to dispute what people are saying about her and refused those accusations, you guys. Now, just 2 days ago, after denouncing Ubungoma, she went on a TikTok live to talk about why she decided to do that, and she says that it has been very long overdue. She says that she has been thinking about quitting Ubungoma for a very long time. She also says that before she announced that she has quit Ubungoma, she had already quit Ubungoma. You guys, she said quite a lot on this live, and there were a group of a lot of Izinyanga, her former colleagues, I would say, who are still in the Ubungoma profession. Gogos Koteni told them that she decided to leave, and the Sangomas guys were fuming that Gogos Koteni had left that genre and has found God. Gogos Koteni details her Nyanga journey and why she decided to quit, and she said quite a lot. So the live was about 20 minutes, you guys. I'm just gonna go ahead and insert it, but before I do that, please do make sure that you do engage your thoughts with me in the comment section so that you do not have to miss out whenever I try to upload a new videos. Let me just say that the Sangomas were fuming at Gogos Koteni, you guys, and some of them were asking, is this genuine? To me, are you doing this for social media clout, like because you are known as a cloud chaser? Are you honestly doing this for real? Or are you playing as like you have done with a lot of your stories that you created, your narratives that you created there on TikTok? Please do watch this video and engage your thoughts with me in the comment section. It did not happen izolo ngavuka ngathi ngiyayiquit. I'm not shaken by anything that is happening or being said about me on social media. It is my decision. Anyone who's close to me, they will tell you, when did I start thinking about it and when did I start seeking answers. Angimananga ngavuka ngazenzela. I prayed about it. Ngiphahlile ngayo, ngifastile ngayo. I'm so surprised ukuthi lento ikhosi havoc kini, but emadlozini wami it's not a problem. My ancestors are very much happy. My ancestors are very much supporting me. It is a problem that you guys want me to align indlela yami ngendlela yenu. It's my journey. It's my calling. Let me stand firm on it. Because nanoma ngiqala lento bungoma angimemanga muntu. No, ukuthi sifanele but usho kanjalo uyibona problem. Okay. Ngicela ukukhuluma. Njani? Ithi ngicela ukukhuluma lethi kancane. Alright. Njani Mpumi? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Asinankinga thina nobungoma bakho ukuthi ubulahle. Asinankinga nokuthi ukhethe enye indlela, asinayo iproblem. Mina ngifuna ukufakazela umkhulu uhlungwane lento engiyikhuluma kuyo. You once disclosed imfihlo yobungoma. Which is what? Mhlamba awukhumbula ukukhuluma ngokuthi idlozi alikho.
idlozi alikho lento eyenziwayo angazi ama-video asasekhona ama-video Ninamanga guys, ninamanga. Inkinga yenu ninama hearsay. I never said idlozi ayilikho. I said calling namadlozi. You shouldn't. Inkinga, you don't listen to me to understand. I've been preaching ukuthi idlozi akusiyona into yakhayikini, i-calling yakho musuku uyihlanganisa nesintu sakho. Nina ningilalela ukuphendula, aningilaleli uku-understand. Ngithe idlozi has nothing to do with isintu sakho. Akusiyona into yakhayikini, into ebhekene nebizo lakho. Musuku uhlanganisa. That is secret. Yi-secret leyo. Ngicela Wazani gogo, yazi mina ngicela ukubuza la. Ngicela lesikhiphe nithi ngikhiphile mina. Because Ngicela ukubuza something. Okay. Ukukhuluma kancane. Ungama umhlaba. Kunjani Tumi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Dali, ngiyakuzwa uyakhuluma ne, and njengoba kuvulwe ipanel we were not having a discussion ngawe, besingakhulumi, besikhuluma izinto wena bawuzisho ngowakho umlomo ne. So mina into engisho ukuthi uthe wena ubungoma is a cult, ungasho ukuthi ubungoma ithi ubungoma bami, because mawuthi ubuzangoma include wonke umuntu. Ithi wena ubungoma bami is a cult, maybe wena kunezinto bawuzenza ithi ngikhuluma ngizokhuluma umkhulu sikangeni, maybe wena kunezinto bawuzenza. So I reason ukuthi uBlamana avula live nami ngangena, I'm the first person okungena la, hayi ukuthi besikhuluma ngawo, besikhuluma ngento ukuthi we don't have a problem usikhotheni makathi uyabiyeka ubunyanga and so forth. Wayicala uyi1 nempande, nami ngina 12 years ngithwasile, ngacala ukuba ugobela ngisacade ukuphuma ephehlweni, ngina 12 years ngithwasile, ngina 12 years ngugobela, but angeke ngivesane ngithi mengifuna ukuyeka ubunyanga ngithi ubungoma yi-cult. Angikusikhulumele mina ngithi ubungoma bami was a cult. Yeah. That's ima kancane ngifuna ukuthi mina nawe siphendulane, yabona, because I see ukuthi abanye maybe bayasaba ukuyisho lento, mina ngizoyisho. Ungathi ubungoma, ithi mina ubungoma bami was a cult, or wena uthi kunezinto bengizenza manje I feel ukuthi ubungoma bami manje is a cult, ngifuna ukuyehla lento, or noma wena uthi ubungoma bami bebudark or kanjani. Remember ukuthi baningi abantwana bagulayo, remember ukuthi baningi abantu ukuthi bayalapha ngokweqiniso, which we appreciate into oyenzile, basizile abantu ngokweqiniso, walapha abantu ngamakhokhu ngama-Fanta orange bayaphila, but futhi uzobuya uthi iyenzani leyo Fanta orange ayisebenza, abona ukuthi wena kwawena usiza abantu. Okay, ngicela ukukhuluma usho into ngowakho umlomo bese uyayijika at the same point. Ngiyabonga Kokoza Nemvula. Thokoza. Ngumaza Nemvula, ngisuza Nemvula, maza Nemvula, ayuza Nemvula, kunoza Nemvula nomaza Nemvula. Okay gogo. Thokoza. Ngizothi gogo nje. Thokoza, amen. Azange ngithi ubungoma it's a cult manje. Ngithe ubungoma it's a cult ngiseseyisangoma. And nina nididwa ile gama elithi cult. Bengicela nithatha amafoni amanye uma ngabe ninawo, or abantu abakuphathele bagugule imasithando. Asingaphendula njengoba busho. Please guys, can you on the comment section, can you please Google the word cult before ugogo aphakamelwa izwe? Can you Google? Yeah, isaqoqeni. Can you Google the word cult? Ngoba nina nithatha i-cult le enicabangayo bese niyalwa nilwela phezulu kwento engakho show ngayo. Ngicela ni Google the word cult. Guys, please do in the comment section. Ngicela ngichazele indaba ye-Dark Kingdom. Ukukhuluma ngicede babe. Ngicela ukukhuluma ndla ngamandla, hayi ngamagabhade manje. Bengicela Google the word cult. Bese siyakhuluma phezulu on that. And the word cult ngikhulume ngisese nenqwaba yamathwazi. The word cult ngikhulume ngisese ugobela, ngikhuluma ngamanje njengoba senyekile isikhwama. As-correctaneni lapha. Asilungisaneni. Ngikhulume nge-cult last year. Ngikhulume nge-cult the year before last. Hayi manje ningahlanganisi izinto. Asilungisaneni. Manje ayikho intutuma ekhulumile ngobumngoma embi, utuma uthuyehla iqala yini kuze kenziwe ama panel pho. No man to Google ima ngicela uceda khehla, ngicela uceda engangenani emphumeni. yeah man bengisafuna Ngicela kugugulwe kuthiwa it's a system. Yezwa umuthi wena mina I must just say into bengiyenza i-cult, ubungoma is a cult. Put it on the table and tell me if I'm wrong. This is what Google says. It's a system of religious, okay right?
religious generation directed towards a particular figure or object. So Dlamini. into eyenziwayo ebungomeni buhlangane kukonke. There are rituals that are being done, and I'm not saying it's bad rituals. Show me where did I say it's bad rituals? I'm not saying it's bad rituals. There are things that are being done. No, you're not bashing, guys. Guys, do not bash her. Man, guys, respect and Thokozani. Yabona, this is the reason why. And nitelela nizentelela abantu abawrong. Mina I'm not shaken. Noma ungathi idlozi angisenalo, noma ungenzani, ngiyazazi indaba zami and ngiyazimela. Nizogcina ngokukhuluma nenze ama-panel. I've accepted God and you will live with that. You will not come and disrespect me for a good decision that I took. Angikhulumi ngani and ningavufuni. Sinenkinga uma uthi do not bash, guys. I will stand to what I believe in. So we don't have any problem. I want to you, not we. Okay, Mina, I don't have any problem. Mina now is some penny. And I'll forever carry that same name. Don't speak about something you don't understand. Okay, mina ngisho khona ukuthi lawe ngisho nawe ukuthi bakuhloniphe ne. Lalela umbuzo mina. Kamahlaba Mpande ithi ngicela ukuyibamba short ngithi Mpande ungathi ngiyakudelela. Yeah. Ngicela ukunitshela into eyodwa. Ngicela ningathatha ama short video enwabona namhlanje about ama video engawayenza 2 years ago bese nihlanganisa into engikhethe manje bese niyenza umthwalo wami. Ngithi ubungoma is a cult 2 years ago ngiseseyisangoma. Ngithi ibungoma is a cult 3 years ago ngiseseyisangoma. Ngithe ubungoma it's a cult last year ngiseseyisangoma. Azange ngithi ubungoma it's a cult right now. Those who were watching my life, I said njoba ngiyehla angifuni ukukhuluma ngabe ngobungoma and angeke ngize ngikhulume ngabe ngobungoma. I still stand firm. I respect the decision yenu. Respect my decision. You don't have a right how to be loud about loving God. I love God. Let's stick to that. Respect that. Let's respect each other. Going on forward, I will not say anything bad about you guys because I'm not trying to recruit. Into engifikele mina akusinto emele understandwe yini ifikele mina ngedwa kule department. Amen. Ngicela ukubuza into eyi-1 before uyehla gogo ne. Ngicela ukubuza nje into eyi-1. Ngizwe lama uqala khona uthi wena ilokhuzana ubizo lolu umoya engasiwona wakini nanani. Wena kusho ukuthi uthwase umuntu ongasiyena wakini. UDlamini ubani? UDlamini ugogo wami. Ugogo wakho. But I'm going back to the point where uthi wena and lento it has nothing to do with abantu basekhaya kithi. How does that mix phakathi kokuthi ihlangana kanjani manje ngoba uDlamini lo usuyangichazela ukuthi ugogo wakho yet wena you come again and say uDlamini lo moya lo umoya ongahlangani nabantu basekhaya kithi. Sicela ukuthi explain lapho ngoba abantu bethu manje labo sishiya nabo bayalahleka endleleni ensuthi wena lento i-gift it doesn't do anything nabantu bakini. Ngicela ukuthi ungilulele lapho mntana sekhaya. Asikhulumisaneni kanje. Okokuqala ngifuna ukuthi ningangithathi kabi before ngiyaphambili. Ngicela ukubuza ukuthi wena njengoba umkhulu Mpande igama lakho ne sharp. Bengicela ukubuza nje ngenkulu futhi inhlonipho. Ukhona umkhulu Mpande ekilo ongasekho owashona. Igama lakhe Angizwa. Ukhona umkhulu Mpande bathi umkhulu Mpande ongasekho owashona khakini. No, le akusigama lami leli gama lami lamadlozi nginyalaza. Ngibuza lokho thanda sami ukuthi lelo gama lamadlozi ngiyena umkhulu. Ya ukhona. No, mana ngane ngamandla ngicela ukukhuluma naye sithu. Ngifundisa sifundisaneni nami ngifuna ukufunda. Mina ngicela ungiphendule before ungibuza ngicela ungiphendule kuqala wena. Uthi wena lento le akusiyinto yasekhaya kithi right? Yes. It has nothing to do with but mina ngiyamangala mawuthi wena
uSikhotheni insizwa kaDlamini uhlangana kanjani uSikhotheni insizwa kaDlamini ukuthi wena uthi ayihlangani nesibongo sakho ne-lineage yakho? Ngicela ukuphendula. Lento oyikhulumayo, you have a very valid point. However, I must direct the question to you, but I'll answer you before I do that. Uma ngithi akusiyona into ekhayekini, kunabantu uthola ukuthi into okuthiwa intwaso iyaqala ngaye ukuthwaso ekhaya. Baze bathi why uzothwasa wena ngoba lento asiyenzi ekhaya. Into ekuthiwa intwaso akusiyona yakhayekini, that's why ungayithola ekhaya, that's why kumele uphume uyoyithatha ngaphandle. Into ebhekene nobungoma akusiyona yakusekhaya. Intwaso akusisiko lakhayekini. That is why izinto zenze ephehlweni akusisiko lasekhaya. Umsuthu uhlaba imbuzi kodwa uyathwasa, abesuthu abahlaba imbuzi bahlaba imvu. Yangizwa ukuthi ngithini? So that shows ukuthi akusisiko lakhayekini, akusiyona into yakini. I said to you, I've been doing this for 10 years. And for me to get where I am with this decision, I didn't sleep and wake up with it. I'm saying to you, umsuthu uyahamba uyothwasa uyephehleni, ufaka iphandla, uhamba uyenza ubunguni kanjani? If into yakhayini uyenza kanjani ubunguni umsuthu into engahambelani nalento leyo. Umsuthu urepresentwa yimvu. Baba besuthu, let them speak. Abesuthu ba representwa yimvu, wena representwa imbuzi kanjani maye ephehlweni? If into asekhaya, why mangifike ephehlweni ngenza ubunguni, why ngihlaba imbuzi, why ngifaka iphandla? Abesuthu abayifaka iphandla, abesuthu abayifaka inyongo. Sikhotheni I'm answering you. Okay. Ubungoma has nothing to do with ilgini. It is not your culture. It is not isiko lakho. It is ubungoma on its own. Now, what you need to tap into is to make us understand ubungoma and nibu separate from ibizo lethu lesiko lesintu. Into eniyenzayo esikweni akusinto eniyenza ubungoma. Those are two different departments. That's what I'm trying to prove to you from the beginning. And that's what you need to understand. And okay, I'm still saying, prove to me, ukuthi ubungoma bahambiselana nesiko lakhayini. I'll step down, I will bow and say, gogo qinisile. Ngikhombisa ukuthi lento eniyenza ephehlweni yinto eyesiko lasekhaya kini, kokhokho komkhulu eyabikwa ekhaya. There's a difference between isiko, isintu nobungoma. There's a difference between isiko nesintu to prove you right. To prove you right ukuthi yinto ehambelana nabantu bakithi abangasekho, it's because of wena abantu uqeda ukungitshela ukuthi uDlamini isibongo sakho, and kunama rituals ayenziwayo emsamo kaGobela enziwa abantu bakubo kaGojwana emsamo, right? Then sibuye sikuthathe wena ezuSikhotheni siyoguqisa emagulubeni sithi sizofaka abani idlozi la ekhaya silibeke lapha emsamo sithi simlethile umntana nobunyanga balapha ekhaya. So bese uyabuya uyazicontradicta wena futhi Sikhotheni uma ngabe uthi isiko uyabona if ubukwazi ukuhlukanisa isiko lokwelapha ngokwesintu and then bese kuba usiko lwasekhaya ubuzokwazi ukuyiunderstand lento. So wena uthatha lezi zinto uzihlanganise and then bese wena uya disturb kubuye futhi emphakathini uzokhuluma isiko lokwelapha kwesintu uphinde ukhuluma usiko lwasekhaya kini. Ubusuthu has nothing to do ubunguni amasiko nathi singamazulu sinosiko lothu kulakwaZulu kanjalo namasuthu kunosiko lamaZulu, but mase sikhuluma ngemimoya ukuthi uSikhotheni insizwa kaDlamini ikuthumela emagulubeni ukuthi uhambe uyokhula ngokwesiko lomnguni ngokamoya. Sesikhuluma enye into ehlukile engathinti izinto zakamZakadlamini. When you are saying the same thing I'm saying, into ehlukile akusisiko lakini. Akusiye lakini lelo siko sithandwa sami lihlukile. UGobela elakini Tumi. Hayi bokoko mani baneqiniso. Kanjani? Guys baneqiniso. No. Kusho wena uthi wena uyinsizwa kaDlamini, kusho wena uthi uyinsizwa kaDlamini. uDlamini ugogo wakho, it has nothing to do with isibongo sakho. uDlamini lo ugogo wakho, right? Ngofika emagulubeni kaBlamani iyakuphahlela lalele. Okay, mara idloze la kabani? Idloze la kaDlamini. Uyabona to prove mamela. Mtase, uyabona if mangabe bekuthiwa ngiyiprove right, mangabe bowuzothi wena uthwasa mhlambe isibongo esinye, bengizosho ukuthi lento ekhuluma i-right. But for the fact ukuthi uthi uDlamini ugogo wakho and then has nothing to do with amadlozi, uyadliwa. Angidliwa babe. Can I ask you one question?
I-calling yakho Ungangibuza because mina ngiphendula. Okay, i-calling yakho uzalwa naye angithi? Yes. Ngisho uzalwa naye. Thank you. Yebo. Unikwe yilo muntu akunikile which is lokuzele, which is odala izulu nomhlaba. Asimiyeke singamfaka kakhulu futhi. Now, uma idlozi lakho likungena, lingena as a new person noma lingena already when une calling. Okay, kuyahluka ke Dumi mina Lingena ngendlela already engizoyichaza. noma lingena because of umusha awunalo ubizo. Uzalwe nalo lebizo noma unikwe yilo muntu ongene kuwe. Ungena vele ukuthi lo muntu vele usekukhethile ngisho ukuthi okay Plamane wena uzokwenza u1 no2 no3 not that ukuthi ungena semdala bese adlozoma kuwe. Awukangiphendule. I-calling uzalwa. Ngiyaphendula. I-calling uzalwa nayo. Usikhothela imakaza ungena kuTumi. Ungena kuTumi already uTumi une-calling. So ngifuna ukwazi ukuthi usikhothela imakaza ungena kimi. Ungena uzoyenzani? Uzongilekelela kule calling noma uza neyakhe i-calling noma uza neyakhe ijeni emele ngihambe. Ngicela uphendule. Okay, all right. This question oyibuzile question oyibuze eqaleni abangoma, right? Mangabe ngine calling kusho ukuthi leyo muntu le uyena umuntu vele ongibizele ukuthi angenze leyo umsebenzi wakhe ngokungibiza kwakhe, right? I-calling iza nomuntu lo oza nesiphiwo kumina ukuthi ngizokwenzani, what is my purpose la emhlabeni ukuthi ngizokwenzani. Angifuni ke le into engayifuni. So ngiyekeleni angifuni ukunikwa mina umuntu ophilayo obekaphila njengami. Mina ngifuna i-calling le ngizalwe nayo. So uningibangiselani? Uyazi ukuthi wena uthi umuntu lo usubazo. No, kanjani? Guys, I don't want to bash anyone. I don't want to bash anyone. I'm saying respect the fact that I'm understanding my calling and I'm understanding my gift. I'm a gifted person. That will never change. Whatever that happens, whatever the drama, whatever the trend. What was your calling? Take away the fact that I'm a gifted person. What was your calling? What was your calling, Tansekai? What is my calling? Yeah, what is your calling? My calling is to heal. Oh. Yazi kuzo zonke izinto like eyakho that's yours not eyabantu abadala not angisho uthi wena le calling angisho ize nogogo wakho angisho uDlamini, right? Eze nogogo wakho so now mama usebenzisa igift yakho wakho, right? Hence design manje usebenzisa eyakho, that's what you say. Mkhulu Cash wacela umute. That's what you saying manje ukuthi usebenzise yakho wena. Guys, mamelani. Ngisebenzisa i-calling enginikwa uNkulunkulu mangisazalwa for mangazi ngisesibelethweni sikamama. I-calling yami le. So i-calling engizoyithatha from omunye umuntu athi ngiqhubeke la yena agcine khona